Yeah. Lona ukhona namhlanje ududuzile consolation basket ingilosi yasemangweni. Awu. Isikhona. Ngithe lapha wabuya lapha besingekho lapha nawe ubuye lapha usuka Gilowa. Mina uthulisile wenzani kanti ngempela ndikade yothatha iGilowa lapha enkulu kangaka. Ngithi ayithulisile wenzani ngempela. Bengisayakhothwa abaphansi. Ngosokhothwa abaphansi. Ngiyabona ukuthi awuhlambulukile impela ugezekile lapho uhamba wedwa. Thulisile awusitshele kabanzi kahle hle siqalelana nje esikutshele ngoba ngishilo ngathi uvela lapha ke ku Diboko Art Production na ku Theta TV awusichazele kahle lezo ndaba before mhlambe uthi nje ukushaya nje ama headlines. Oh hayi. Njengoba niyazi ukuthi I'm the production manager eDiboko. eDiboko kulapha besikhuluma khona ukuthi sisebenza ngezinto eziningi. Siyenza ama theater, senza ama drama, senza ama poetry. Sikukuningi sikwenzayo siyashuta imishado, ama party ukuthi ayikho into engekho. Mawufuna nje into ene entertainment bona iDiboko yiyo khona for wena. So we Theta TV. I'm still the production manager at Theta TV. Okay. Theta TV mangabe nefuna ungaya ku YouTube mawufika uthi Theta TV. Uzothola yonke into esiyenza eTheta FM. Sigcina siba ne Theta TV because of kunabantu abangakhona ukuthi balalele iTheta FM. Okay. So mangabe kunomuntu ukuthi uthanda uhlelo lika Shodwaza ngithi akakhona ukuthi alilalele but sina sesenza ukuthi yonke into ukuthi ibe lula ukuthi bangabe engatholanga izindaba zaka Shodwaza zanamhlanje azi ukuthi okay maybe kusasa or ngomsombuluko ngiyazi ukuthi okay ngizothola ishow ka Shodwaza lapha yana no Sisithuli lapha yana ikhona. I understand. So senza ukuthi izinto zibe lula. So into esingayijabulela kakhulu kubalaleli emakhaya ukuthi baye ku YouTube bafike ba subscribe ba share ba like ukuthi sikhule ngabo sizokhula. Manje ungitshele lapho umuntu mayesesha lapho uyisesha kanjani iTheta TV le? Mawusesha iTheta TV ubhala iTheta TV ehlangene engenaso ispace. Uthi nje Theta TV ehlangene hayi ehlukene. Okay. Mawungayenza ehlukene zokuvezela ngibonile ngathi kuningi ama Theta FM maningi. Mara mawungafika wathi nje Theta FM iTheta TV ehlangene then uzothola into oyifunayo. Okay. Siyabonga kakhulu wethu sesichazelile nalo udaba lapha ulisematheni engifundise lidingide ngiyangithanda ukuthi lama sixoxa ngengxoxo la ekhaya ngifuna ukuthi umlaleli ekhaya aphume wonke efundile singagcina ngokuxoxa nje sihleke kube mnandi awusazi thina sizoba umnandi sodwa ngoba thina inhloso yokuba semsakazweni thina sizosebenzela ukufundisa umphakathi noma ukukhulumisana nomphakathi noma ukubonisana nomphakathi hayi ukuthi sizojabulisa thina nje hawu kodwa usayijabula thina kumnandi nothulise fanele ukuthi umlaleli ekhaya afunde naye ukuthina kube nento ayifundile. Ngifuna siqale lapha thulisele ke lento ke seyikhona kodwa manje seyandile ngazi noma emandulo yayikhona into nje kodwa kushuthi yayikhona kodwa ingandile kakhulu indaba ze-step mother ne-step father yayandile. Hayi cha angeke ngize ngithi yayandile kodwa the way ngibona ngakhona ukuthi kuze kugcine kube ne-step mother iqale ekutheni dali khona manje iqale esithenjini. Mawungathi bayibheka indaba ye-step mother iqale esithenjini. Okay. Iqale esithenjini. Yabona the moment ubaba athi abanomfazi wesibili sekuwumama kuwo seku-step mother. Uma mncane ngithini manje uthi lo mama lo wasesithenjini naye umama wami kanti hayi ukuthi umama wami lo ngizalile nje mina. Mamela uma wakho uthini manje Thulisile unomzali wakho angithi unomzali wakho okuzele angithi ubaba ushada umfazi. Okay. Angithi baba sesithenjini uma mncane wakho uma wakho lento le mawungathola wathatha uyibheka iqala from dala esithenjini. Okay. So manje sekuyinto ukuthi siphele esikhathini samanje angithi lento ukuthi umama nobaba bazohlukana ubaba ashade ngaphandle umama ashade ngaphandle. Okay. I understand. So eqaleni bebagwema lento ukuthi umama abe nomlisa eceleni ubaba abe nonkosikazi eceleni bebagwema leyo nto le that's why bebenze bagcina kube nesithembu ngenxa yalento le. So manje ke ngoba siphila esikhathini samanje mina the way ngibona ngakhona ngibona ukuthi ingakho sekuba need mara yabo akunakuthi uzoyivimba into enjalo. Okay. Ayivimbeki into enjalo step father lalela ke sibambe lapha ke usakhuluma ngazo step mother ne step father badlala ngifuna ukuthi lento seyiqondise kahle uma ngabe mina ke sengine step father ngabe kumele ukuthi le ndlela engihlonipha ngayo ubaba lo zala mina kumele ukuthi nalapha ngiyihlonipha kanjalo le ndoda. Kamnandi kanjani? Indoda lezwana noma wami. Kamnandi kanjani? Phela ndoda lezwana noma. Yes.
umuntu kamama wakho angithi but for Cha kusubaba. yes but for Usho kahle umuntu kabani? for effect yokuthi umuntu kama wakho Yeah. you will have to ukuthi umhloniphe njengobaba bakho sekubaba Awusho mase sengiyenza sengathi mhlawumbe wona wabona abantu benza ukuthi sesenze ukuthi ngisewena uzoba ngazathi. No, you don't have Yabona to uma pretend. bezidlala ingane sothi mina ngumfundisi kanti mhlawumbe awusuye umfundisi ngoba phela siyadlala. So ubona mawuzothi sefanele manje ngenze ngazathi nje. Kodwa ngibe ngazi ukuthi lona nje ukwenza ukhona baba lapha angempela. kunjalo angeke ngize ngithi yebo angeke ngize ngithi cha kodwa into ekhona ukuthi kumele ukuthi umhloniphe njengomzali wakho because mawungathi bathatha ubheke esikhathini saqala umuntu okuubaba umuntu okumama noma ngabe uhlala estradeni noma ngabe akahlobani nawe umthetho ukuthi uma wakho ubaba wakho and kumele umhloniphe njengoba uhlonipha abazali bakho because at the end of the day abazali bakho mabangekho ukade wabani abantu basestradeni angithi and then mawungabahloniphi bazogada angekho yes hence ngisho ngithi lento le step mother kumele ukuthi ubahloniphe equal because abazali bakho be2 because mawungathatha ubheke kwabanye kweminye imizi abantwana bakhuliswe i-step mother ukudlula abomama babo you understand so umntwana uthole sekathanda i-step mother ukudlula umama wakhe uyathola so that's why ngithi kumele sihloniphe abantu ngokulingana hayi ukuthi lalela ke Thulisile nansi indaba ke engifuna ukuthi singene kuyo kusasho kamnandi ngizwe wena uzoyithanda yini le uzojabulela na nomlaleli ekhaya nansi indaba esibuye umlaleli ekhaya Thulisile ukhuluma kamnandi impela yazi wayibeka kahle ngaze ngajabula ngathi awugudi Thulisile ke sithi ke wena ke unengane manje nami sinoqanda kuhamba ke mina nawe siyahlukana sengithola mina omunye umuntu wesifazane engiphila naye okay bese mhlamba ethola ukuthi uqanda agcine ekhulile useyokwenza useyasebenza agcine mhlamba othenga umuzi lapha uthenga khona mayethenga umuzi bese ayawuvula ngathi ngesintu umuzi uyavula awumani uthenga nje bese ungena uthathe ikhi uhlale phansi kubalekile ukuthi uma usuhlele phansi kodwa bese uyasho ukuthi ngosuku oluthile ngizoba nomsebenzi wokuvula umuzi yeah so ke umuzi ke mawuvulwa ke lapha ke kube yenza umcimbi kuthiwa kuvulwa ke umuzi la umajolo uvula umuzi uma ngabe vula umuzi ke undodana wakho esimzala nawe mina nawe kanjalo noma mhlawumbe undodana wami nawe uvula umuzi manje kuqanda bese ke mina senginomunye inkosikazi uqanda bese ayangimema mina njengoyisa athi angize uvula umuzi nawe akumeme athi uvula umuzi bese ke mina ngiyaqhamuka nami ngiqhamuke ngiyeza phela ke nowami manje sengiphila naye lapha madoda umama omusha okuyi step mother salondodana wami lapha ke ngempela ngibona nje singena nawo phela mase athandana phela singabambana nangezandla nje masithanda nje singene sichotha wena uzofila kanjani ukubona ubaba unangumajola ubizo undodana wakho kuvula umuzi nawo ubiziwe ubona umajola engene ebambe i-step mother sandodana lapha ngesandla ubona nje impela kumnandi uzozizwa kanjani wena emphefumulweni uzozwa nje nawe ujabula unethezela for my side mina for a side lami ngikhulumela mina I don't see problem because at the end of the day angeke ngize ngikhethele baba ukuthi kumele ayenze njani empilweni yakhe because mawungathula wathatha ubheka udonisa iproblem wena no to me it's not a problem because umama kumnandi nje bangene babambene ngezandla mama angithi ubaba unomfazi yeah umama unomuntu yebo kanjalo so for effect ukuthi ngikwazile ukuthi ngamukele ubaba angithi ohlala nomama I don't see a problem ukuthi ubaba angeza nomuntu wakhe mangabe ngivula umuzi because at the end of the day abazali bambonke so akunamuntu engizothi ngizomkhetha or akunamuntu engizothi hayi baba ngeke uzuze umfazi wakho because of umama ukhona mangabe umama abanenkinga okusho ukuthi naye umuntu wakhe ngimbele eceleni yeah nomuntu wesilisa lelo ngifuna sibhekise indawo zonke bengiseza nakimi ukuthi nje lelo ngifuna uyizwa kahle ekhaya ngoba lolu daba sisusele ekutheni ke bakithi sikhuluma nje ngento ke ukuthi la kulolu hlelo into esithintayo singabantu uyabona ngoba sengishilo namanje kuyenzeka lapha ekhaya kunendoda indoda yakhona inengane ingane yakhona thothi mhlawumbe ihlala nonina unina lapho uhlala nenye insizwa step father salomntwana uthola ukuthi mhlawumbe ke lengane masithe ukukhula noma ngabe ayikhulanga ke noma ngabe yini eyenzayo nomathi uyagraduate noma thi uyenzani kuza ubaba we step father uhamba nomama nawe uyeza nawe ubaba
ubone le ndoda naye ihamba nomama wengane yakho lapha egraduating noma mhlambe lapha emcimbini lo ngoba shekuthi kunomcimbi ukuthi uvula umuzi uzizwa kanjani wena indoda ngabe ungadonsa unkosikazi ukuthi umtshele inkosikazi mawuza la awulinge uza nale ndoda yakho la yabona umuzi womfana wami lo uqanda angifuni lokuzoza lapho lokuza lapha naleli soka lapha yabona ungitshela ini waye kumele ungitshele into leyo wena ukwazi ukuthi uza nomuntu wakho ngithi uzotshela mina cha phela umuzi wendodana yami no ways umuzi wendodana yethu manje wena fanele wawungezanga wedwa ngoba phela asho yethu manje wena umsabi leli soka lapha nawe waye wena waye ungezanga yini waye washiya ungakho endlini it's a fair square it's fair and square lento seyisho kwabamlaleli ke la ke kunomunye umuntu ke lapha ke ongithintile uthi Majola ngikhathazekile ngibhlunge emoyeni ngazi noma ke nginephutha noma ku right lokho engikwenzayo noma kwenzakalana ngoba ke umndodana wami uvula umuzi uthe wenza umcimbi wasibiza Majola wathi ubiza thina singabazali bakhe umntwana mina ngisazwani nonina walomntwana kodwa ke wasibiza ngafika lapha ke ngempela ke emcimbini lapha wendodana yami ngibizile sizojabula yabiza nonina wayo thema ngifika mina lapha ngafika ngihamba nonkosikazi wami oyi step father sendodana yami uthi hayi khona nanga umama esosuthuthuva ethi awubaba umsaphi lo mfazi lo hamba naye uthi wathi hayi phela unkosikazi wami lo uthi unkosikazi wakho hayi ukuthi umama umntana lo mntana ngamthwala 9 months mina waye kuphi lo muntu wesifazana ulwela ini cha ngilwela ukuthi mangabuza lapho angikwali ukuthandana kwenu ayikho into embi lapho nangikwali ukuthandana kwenu yazi kwesinye isikhathi mangathola wabheka wabshodas yena lo mama njengoba ekhala kanjalo uthola ukuthi naleyo ngane ixhaswe istepmother ukuthi igcine ibe lapho ikhona namhlanje you understand so abanye abantu ababheki yena ubheke nje mhlawumbe uthi le ngane ngiyayizala ayithola 9 months exactly ukuthi umntana wami yes umntana wakho but mangathola wathatha ukubheka somehow istepmother zikhona ukuthi zixhase abantwana cha ukuthi uma besebiza lapha ngiyangithuthelisa ngoba mase nibambana ngezandla ungenaphi ngibambelelani ngezandla manje ungenaphi cha wozani nje kahle hayi ukuthi manifika manje senokuthi manje senilongathi nifanele ngizobukisa umbukiso phela lo ngoba manje ningena lapha senibambane ngezandla angithi ngiyanazi ukuthi niganele usukade unenkinga shini so uyala umuntu ngempela kuthiwa impela nje kusuka uthuthu futhi manje angazi lo muntu ugcine sengathi manje sekumosheka ukuze kwaphatheka kabi ke nondodana into ebhlungu leningene lapho undodana nawe uyasho cha nami baba Majola ngibhlungu manje lento yenza umama yade ngimbizela ukuthi sizojabula sonke ngoba sengitholi umuzi seyafika lapho mama manje usefika sekuba nenkinga ungimoshela umuzi yabona lento ngisho usengimoshela lo mcimbi waye kwamele ali because at the end of the so angazi noma baba Majola ngempela fanele ukuthi umama lento ayenzile mhlambe vele thina mhlambe senza iphutha or iphutha libeke imezi umntwana befanele mhlambe ngibize ubaba wami kuphela step mother ngisishiye ngaphandle or ngibize uma Steph angisazi befanele ngenzeni because mina ngibabizile njengabazali bami kodwa egcineni namhlanje nakusebeyacabana iphathe kakhulu ke kabuhlungu kabi ke indodana ke lo ndaba so into engifuna ukuyithola kuwena mlaleli ekhaya ukuthi ngabe ngempela ke nje uma ngabe ngempela ke unengane ukuthi ke ngempela ke unayo mhlambe unasohlala ne step father sayo uma ngabe kubiza ingane kumele ukuthi uhambe ne step father mawuhlala ne step father or fanele uhambe wedwa mawumama unobuvizo umntanakho or mawabe ubaba kumele uhamba ne step mother ngoba lento manje segcina seyimafika phambili sekuba nomdonsiswana ngabe kwenziwa kanjani makunjalo ke emlaleli sifuna ukuzwa kuwena ke ekhaya ngempela ngoba seyichazi lo thusile ukuthi lento le isuka lapha ke esithenjini nende ngibona ngakhona isuka esithenjini because mangithula ngithatha ubheka kusho ukuthi esithenjini bebagwema lento ukuthi ubaba aphume endlini ayohlala nomunye umfazi understand so gcina kwa nesithembu nje the way mina ngibona khona ukuthi gcina kwa nesithembu iyo yonke lento 0630737400630737540 ake sikhulumele ngoba ngiyathemba ukuthi ayihluphi laba kuphela akade ngikhuluma nabo lento mhlawumbe yenzeka nakwabanye ukuthi ngempela ke manje mangabe ngibizwe umntanami angisazi noma lo baba lo engimganile fuze ukuthi ngihambe naye noma fanele ngimshiye ngoba manje mangifika lapha thothi omunye umuntu usengibuka ngenye indlela or omunye umama usebuka ubaba ngenye indlela or ubaba usebuka umama ngenye indlela yabona ukuthi leya mama bekafuna ukuthi kube kuye kuphela omunye noma umntwana ngabe graduate mas graduate phela sesimile ubuza umuntu manje ukanti umntwana wabani lo graduateayo umntwana wethu manje wayesowuza ke nalo muntu lo uphila naye hayibo inkingi ikuphi kanti yazi yini into ukuthi mangathiwa wathatha ubheka okusho ukuthi umama ubengafuna ukuthi ubaba eze nomuntu wakhe while yena umuntu wakhe ekhona mina the way ngibona ngakhona umama bekafuna ukuzowenza ishow off
angithi ilento engisho yonke so manje ithi makathi uthula ukuthatha ubheke ukuthi hey man iplan ayihambi kahle Yeah. ngingakugcina lento engisho ngilapho indaba kwalento igcina seyenza amashow ya kungani that's why kungani ke omunye ngavele nje ubaba step mother asale ne step father sale hlangane laba bephambili angeke yazi mama ndabona sekumoshe umcimbi womntwana manje ngabantu abafuna ukuzokwenza ishow unenki awuzwa ngithi kusho ukuthi loyo mama bekani iplan bekayazi ukuthi kahle kahle ufuna ukwenzani so manje ngoba iplan yakhe ayihambanga kahle that is why alo anyeke uzulu ulwela ukuthi ngiza nomuntu wami unawo umuntu wakho khona unenkinga cha ngilwelutuza nomuntu wakhe emcimbini womntana unenkinga and ngoba lo mntana ubize wena usovutha indoda yakho asambi sithando sami 0630737540 uthini namaphawula ngalolu daba ngiyabona ke la uthe wabhala lapha umlaleli ekhaya lapha ke sifuna ukuzwa kuwena ukuthi ngabe wena uyibona kanjani ke le ndaba ngabe ubona ukuthi wena mangabe ke into nje umama ngoba ekhala ngokuthi ubaba uze ne step mother emcimbini wendodana yakhe ngabe ngempela umama vele kufanele ayikhalele leyo ndaba mhlambe vele ubaba unephutha kufanele ngabe usishila step mother ekhaya weza yedwa noma kufanele ngabe mhlambe wenze njani khuluma ke nathi sekhaya sizwe kahle le ndaba ngempela kuyenziwa kanjani ngoba le ndaba igcine ngempela ke seyenza ukuthi seyimosha umcimbi nalapha ke enganeni sibona sithola abantu ke la uthi umlaleli ekhaya ke esha mfoka amajona uthi umfowethu wathinta indaba enkulu sengathi ukhuluma nami lento oyeke yangenzakalela ke mina kodwa ke okwami kwakungasindaba yomcimbi sasihamba nje siyothenga izinto zengane ngihamba ke la ke umama wakwami wethe sizohamba shooting umama wakwami wangifonela wathi umntana kanampahla ngathi mina okay sizoza simthengele ngeweekend mina ngase ngithatha ke umama wakwami nami lo esengishade naye ngahamba lapha uthi hey into yashiyo umama lapha ethukuthela wathi ngizeleni nalo mama ngoba ngabe ngize ngedwa ayizokho indaba le okusho ukuthi nayo yazi ngitshela ngithi abanye abantu baneminditi yeah understand akusinto ongayilwela leyo because at the end of the day lo muntu loyo uphila nomuntu wakhe and banendlela yabo abaphila ngayo babili I understand so wena mangabe ufuna ukuthi ubaba eze i1 okusho ukuthi okay abanye abantu abafani mara okusho ukuthi yena ubekani plan ukuthi okay njengoba umuntu wami baba umntana wami ezoza nje it might happen ukuthi afuna ukuthatha steps ukuthi balungisizwe you never know I understand abanye abantu mhlambe yiyo into esemkwatisa ukuthi balilo angisalitholi ithuba exactly abanye abantu ingqondo zabo zicabanga kodwa ke sifuna sibheke ukuthi ngabe okwenza iphutha yini ubaba ngokuza ne-step mother wena olibona iphutha mina angiliboni iphutha angiliboni yeah sibona sithola abantu ke la ekhaya ke usemoyeni sibone la ukuthi ke ubani simthola ke la ngalesikhathi samanje morning hayi akasithembi lo mama wayena angahlali ngewakhe ke kube 22 hayi mushela umntwana umcingo wakhe hayi akasithembi lo mama usakhalela lo baba danko alright nangomunye umlaleli uthi yena ke akaliboni na inkinga ke mangabe umuntu ufuna ukuza ngoba uvele nyazi ushodoza lo baba kaQando senomunye unkosikazi akeze nonkosikazi wakhe siqonda manje samishiya nobani yeah yo sibona sithola abantu la ekhaya uthi omunye ke sanibonani thulisile lapho noshodoza uthi ke ngiyayithanda ingxoxo enikhuluma ngayo uthi ke nje mina ngokwami ukubona ubaba vele unelikhulu iphutha ngoba umntwana ebecele ukuthi kuze ubaba vele ubaba yena ucabanga ukuthini mangabe uzohlanganisa omunye unkosikazi ngoba nesizulu naso siyasho sithi azibuse sibaye nesisodwa so kube nephutha ukuthi ubaba ahambe bafanele ubaba asalise ukuthi cha sala mama ngoba manje sesizohlanganisa manje inkunzi manje sizobhekana ke manje twazibusa sibaye nesisodwa okay to a question to that thu baba vele befuna ukudala ingxabano mamela ke mina nginombuzo angithi uthi ubaba unephutha yizwa mina impendulo yami ithi okay ubaba unephutha okay fine yeah so engifuna ukwazi ukuthi njengoba bathi ubaba unephutha ukube bekashiye isinqandama sakhe angithi makafika lapha wafika wathola indoda kalo mama lo bekuzokwenzakala ini because one thing for sure bebakhona bethu angithi step mother and step father ukube step mother say ubaba wathola ukuthi ngazi kahle step father noma usikhona noma nomuntu lo ohlala mhlambe uyavakashelwa ngazi uhlala isihlala kanjani kodwa ke nje umama yena ukhalela ukuthi uyapi lo lapha yana ngoba bebemuzini wendodana so ke angazi noma umama naye kade yeze step father noma yena kade engazanga nalutho that's the problem but mina what I know ukuthi thu baba ubasa umlilo naye wonke wabona ukuthi ucisha umlilo ngoparafini to uyapi shiya lo muntu lo uthi cha mama hayi uthi ngiyakubandlulula endodana kundodana wami kodwa ngezathu zokuthi angifuni ukuthi mawufika lapha kube nenkinga
mara nje ngcono usale mara nje abanye bomama nje ayikhona at the end of the day lo mntwana lo wakhe loyo uzabe yabona khona manje baqabene uzabe a distance from lo mntwana loyo umuntu ezabe seduza nobani istemali ethi sibona ukuthi umlaleli wethu ekhaya bese siya lapha ke emarket engenza ukuthi ngikwazi ukudlulisa imlayezo efanele ngiyidlulise la ngalesikhathi ke nje samanje sibona ukuthi umlaleli wethu uthini yena ngiyabona ke bayangena ke ekhaya ngalolu daba ngempela ke abanye bathi hayi uhasamba noma hawu nami ngeke into enjalo ukusho umlaleli uthi awusengibona lapha ke umama wengane nami eseqhamuka lapha nelunye ubhebhenene lwenhlebe lapha lokubebambana ngezandla ungazi ukuthi bayabambana ngezandla beze emcimbini lapha bazobukisana nami inkinga yikho lapho bazobukisa uthi ngempela cabanga kabi yami cabanga zex indoda ngisale ngilindele nangu umama wakwami sengibona lapha seqhamuka nozex lapha uqhaba nomsakazaka baloku babambe baloku bayahleka nje angazi bahlekane angazi bahlekane mina ngoba la undodana ubize umama usengizela abanye nezinye intshebe uzongenzela nje inkinga ebona ayishingani le nto ngoba phela ngiyazi vele usenenye indoda akayishiye hawu eze nje yena hani ninkinga nje blessed ngifuna le ndaba yakaphudzisa nama camera crew yethu athi yabona ukuza nama partners wethu yeah it's a good thing why because amanzi la ake amakhona aphinda kuyele ame khona futhi you understand so hence ngithi omunye umuntu uzokwata akwatela ukuthi umuntu uze nomuntu wakhe because of iplan like alihambanga ngendlela yazo uthini la amanzi ake amakhona la studio siyayikhuluma le ndaba Thulisile ukhuluma ushintsha indaba manje Thulisile angishintsha indaba lezi usalo Thulisile nami mangabe ngiya kubaba nami mangabe ngihamba ke ngiyalapha kubaba umntana nami ungakwati ngithi uyawenzani manje kubaba umntwana angithi nami nginabantwana asibesingayi kubaba umntwana besiye emntwaneni owenze ngishowe nami ngemcimbini womntwana ungayi wena sewuthi hayi nami ngiyomcheka nje bana ke intathu abana bakhe sokhuleke intero Thulisile wadlala ngathi ungasabuyi kusale lapho bana sokhuluma into ehlukile lokume into ehlukile sibona sithola abantu la kumlaleli ekhaya hayi Thulisile ahle professor la ekhaya 50-50 man hayi le nna ke simo thwaka hore re tlo kgona ho lokisa taba ya mora ya rona iradio zwele umcimbi o tlo tsamaya hantle akashiye sala Thulisile and hape wena ufuna ukuhamba uthi wena uyaphi ubizwa mina lapha njengoba baba wena sala ekhaya hore dintho di tsamaya hantle yebo ko hore Sala. o tle ntate wa ngwana le mme wa ngwana uthi ba Stepmother sale phansi. tsamaya hantle wa morabo so nna nka thabela Yebo. tsebe e file nna yebo awuzweke mlaleli yabona Wawuzweke? mame yesadikeni uyibeke yabahlike seyiclear manje no ushiya umuntu wakhe ukhuluma into ushiya umuntu no uyalibeke kahle angithi khona manje sifune second one yeah asazi ukuthi indoda kamama beyikho cha ube ingekho na yangani awas you don't know that is why ekhaya so umama uyibeke yabahlike ukuthi ubaba ushiya umkakhe umama ushiya indoda yakhe good beze boyi-two. very ndesisho so the question is hlala phansi umama no macala umama yeah njengoba bekalwa yeah bekanobani bekayedwa no bekayedwa ayikho njalo ngizofonela umnikazi wendaba lapha ngene ngiyakuzwa umntwana bekayedwa umama ngiyajabulela yeah yabona mangabe bekayedwa yeah okay kushuthi ke Wadlala nabambili. but mina into ngiyazi ukuthi yabona njengomama ibekile ukuthi ushiya umuntu wakhe nawe mangifika lapha angitholi umuntu wakho sibabaza lo mntwana something else because mina my question was ukuthi umama njengoba bekalwa bekanobani you understand but mina seniyamcabangela umama phambili lena shoni yena nifaka umama nimfaka amazwi you'll never know uthola ukuthi umama yena ushaya uthole umntwana baba lo ome kangaka Yeah. lo baba lo ufika ethi makafika athi hey mntanami kushoda ngane lapha yeah understand Sibona sithola abantu kumanje ababili abathathu bese seyivala ethi ngibone la ukuthi uthini umlaleli wethu ekhaya ke la ngalesikhathi samanje sisibone la ukuthi kwenzakalani la alright lapha studio
mina makeze nomuntu wakhe umusha makeze nalo stepmother and makefika lo stepmother ayengeke ngimbize nangegama and into engiyenza yona ngizombiza ukuthi umama umntanami makubongani ngizothi umama kabongani njengoba mangibuyisa ubaba nophuma kimi ubaba kabongani ukuthi ubaba kabongani naye lo hamba naye ngizombiza umama kabongani angiyiboni nje wrong. Thank you love. Uthi uzombiza ngokuthi ubaba kabongani Umama kabongani. Or umama kabongani usho umama kabongani. Mama kabongani awuzisizobona ukuthi senza kanjani. Yabona ukudla la no right. Bese nomama wakwami lo naye fanele mayibona uZex lapha athi baba kasibandana. Inkingi ekuboba. Ay, Nithini man? Lalela, hawu kanti usenabazali. Yazi. Uthi fanele usho mina fanele ngithi ke uZex lapha cabanga ukuthi fanele ukuthi manje unkosikazi wami engane nayo enengane noze wathi baba kasibani lokethi baba kasibani lapha. Yes. Baba kaKanda. Baba ungena ngikhona mina. Yabona ukuthi neninkingi. Kodwa kaKanda thina abantu esimama sinaki ababizi baba kaKanda leziyo serious mina ninkingi serious why all ake sizumla lethu uthini sizoyivala ekhaya hayi bafethu nyanizwa yona tifukuzela mwana wa mtante ufita wena utatela ntate Stefan hayi tati yebo abo baba Stefan Good. Asiphume le stepmother lapho lo. Asiphume le stepmother. Hayi. Abafuneki jealous for the killing. Uthi abafuneki. Hayi abafuneki. Usho umlaleli. Abafuneki stepmother. For the jealous. Yebo abafuneki nje bona bami. Uyongena mhlase ngokubiza mawuthi ngiyakubiza mina. Akuzizi. Ungakubizi nje khawena ngima ngaphandle. Hayi bona abafuneki impela. Ngempela uyasho lapha umlaleli ke usesivale ngaye ngiyibona imlayezo eminingi ingenile kodwa ngenxa yesikhathi ngiyibona iminingi kakhulu la wena Thulisile angazi noma singayithola empilo emthashwana kodwa nje ngiyibona iningi kakhulu abantu ngempela ke le ndaba ngempela iyabathinta so ke bengifuna ukuthi ke sibheke kahle le ndaba so ke ithi ngibone la ukuthi ke uthini umlaleli wethu ke la ngalesikhathi samanje nje sizovala ushilo umlaleli abafuneki abasale ekhaya Jealous is for what? Uthi abasale ekhaya uthi cha futhi yasho nensizwa lapha icane babafuneka umfowethu nawo hayi insizwa nayo ibeka nomlaleli wayibeka abasale ekhaya bathanda ukuthi umntalo ke efake ngizokubiza mina Asifani lalela Thulisile ngizokubiza mina ukuthi mhlawumbe usuyadingeka njengonkosikazi wami ukuthi cha la sekufika wena ke manje ke wena uzwa mase ucelwa yimi ubaba ngithi woza ke manje kodwa mabe mina ngingakakubizi mina wena nje mana lapho asifani wasebani mina nawe ngiyasiqhubela ukuba sothandweni kube mnandi sijabulelana ngothando lwethu singagcina sesenza into ezomosha lapha ngoba bona izigcine seyixabana sekaxatshana ma for the sake of yabona umntwana kunegama othanda ukulisho ngubani yeah lokuthi imicabango yethu ayifani asifani masingabantu Noma- and mame asifani masingabantu and angeke si act ngokufana you understand Yeah. kwabanye abantu akusinkingi kwabanye abantu kuyinkingi kwesinye isikhathi kodwa abantu labaningi kuyinkinga sakalukise mina yabona namhlanje yabona majority ithi nawe omunye naleso angithi sahlukana sakhulumisana ukuthi manje sigezelene omunye nomunye uhambo lwakhe yebo so kusho ukuthi umama yena isekhona inkinga mayibona ubaba ngoba angithi okunye empilweni ngeke ngavele kufike kumama okay so ikhona le nto umuntu athi yazi vele mina bangahlukana nawe ngeke uthole umuntu ofana nami vele nami ngiyafisa ukuthi mangihlukana nawe ngingawutholi umuntu ofana nawe ngoba vele ubuyinkinga uyayibona leyo nto so kungenzeka nje umama nje sekhala mhlawumbe selangavele ukubuyela kubaba nguye wayisusa oxhele yakhe akabuzwaosibawo
Thank you. Enkosi mancane Thulisile mancane. Uthini? Cha siyamuzwa umlaleli lapha uvuyisile uthi yena ke uthi yena ke akayibona inkinga shothi umama lo khona sakukhalela. Yes. Hence I'm saying today majority ayinankinga. Imajority today ayinankinga. Cha ayikhona into lethi ngithola umlaleli uyashiseka. Ithi ngithola umlaleli wethu ekhaya bakushilo bahlalani phansi. Isibona sithole manje. Sawubona babushudoza nabalaleli ekhaya. Yo hayi. Le ndaba ilula ayifuni stress. Ufuna kugcina Ayithi mina ngiganiwe. Yeah. Ngomama wasendlini. Yeah. Wena uyibaby mama. So uma umntwana anomcimbi mina njengomama mncane ngizoyenza noma yini. Thank you. Ukushayela namasalad ayisi. Umshongo lomntwana lo. Ufuna amakeke akho umuntu ngifuna amakeke. I don't see ukuthi why Nilanga isebenzi. Yabona ifana ukuthi ngisho lo mama ukuthi uzex yaphila uzamudrive imoto silethele igroza lapha. Into enjani lento le? Sikhulumisane kahle. Uzongelela kahle wena buya namavuza mako nje ngithi uzenza so ukuzwelana nje ayithi wena uyenza umntwana awushadana so kunomunye oshadiwe so uma ngabe awufuna ukubambisana naye uzogcina uyenze indoda eyami ukuthi uma ngabe Tako. Sivalele. Yes, that's today. Cha Thulisile ukushilo kulingene. Winning today. Cha kulingene. Kodwa ke bafethu sesivala nje lento inhloso enkulu ye-show sesenzela ukuthi sibheke izinto ekhaya. Yeah, sibheke izinto ekhaya ngempela ngoba akufuneki ukuthi ekhaya gcina sithathe ezinye inqumo mhlambe ukubheka ukuthi izojabulisa mina ngedwa. Fanele ngibhekelele nabanye abantu wena Thulisile ukuthi lento le kwabanye izofika kanjani. Mase ngithi ke abanye mhlambe sengisholo kona lokuthi kunengane kunani fanele sicabange lokho. Ngicabanga ukuthi mina nini kodwa ke asisho ukuthi umama bekade efuna ukuzobonwa or bengafuni or beze ngesidla or benga asazi ukuthi bekwenzakalani kodwa into esisho ukuthi ke sifuna ukuthi ke nje mama ngabe kunento eso siyazi kunabantu abane step mother ne step father mangabe ndileso simo leso ngenihlale phansi nixoxeni kahle indaba yenu niyilungiseni niphile ngendlela enivumelana ngayo nibe nezwe lilodwa ngoba ukube umama lo nalo baba bebenezwe lilodwa abalisho ukuthi ngoba sesihlukana nje from now on ngicela ukuthi siphilisane kanje Ngabe sinemcimbi. Yeah, lento ikhulumeni kusenesikhathi. Yeah, lento leyikhulumeni ukuthi ngicela mabe kunomcimbi siyavumelana ngithi sobabili. Kusho ngoba phela angeke vele sihlale singabi khona empilweni yengane yethu. Kodwa ngoba manje omunye usihamba le nomunye uhamba le sinze njani ke? Hlalani phansi nibonisana. Ayikhulumisana. Yebo, ngoba ngabaxatshanwa kube ngoba vele ngiyazi okay lento ayenza uThulisile ilevel esavumelana ngayo. Yes. So cabana uma usewenza into esingavumelana ngayo even singasathandani but ngoba sinomuntu efanele simkhulise ngendlela la efanele nabukele kithi siyama role model wakhe so ke kubalekile ke bafethu ekhaya mina izikanje hlalani phansi nixoxisane na inkabe enkulu la seyingenile izodlulisa imlayezo emkhulu eshaya phansi ngonyawo naye ukuthi kodwa hayi ngiyadlulisa nje umlayezo kodwa le ndaba le ngeke ngize ngivume nami ukuthi ngibone ushodoza step father sizoletha igloza usilethele umntwana lapha siza ngale moto yayo lapha lokhu ziyodilika lapha lokhu ubani uthenga idinge yena la mfowethu uyaphela Zex sikanonjani kwakushola nguphi ithuba lokubingelela umlaleli ekhaya le kae batswadi ba kahle ba rateileng fela bamamedi ba Thetha FM ke re ntate Shodoza le austudy ba tsere topic e thata ena e thata topic ha ona nthuko jolo ka o bona ntate mong ngwana a mmitsa papa Why bohloko ha wena ukhona uphila wena ke le phela Why empesela taba ya ntate ntate Shodoza ska ka senyana go bona nako ke ena sentse tsamene ne ke tloetsa fela di announcement tsa hore mamamedi ba rona ba tsebe fela hore hopolang ne ke buile ka hore re tletsa competition rona ba Thetha TV ka di show tsa rona kaofela bo basadi ba step di show tse kaofela tsa bo le re chabetse re shootileng hore re batla go bona hore ke show e feng e nang le balatedi ba bangata please re tlo bona ka o subscriber
le ka di-comment di ka di-likes. Okay. So bamamedi assembly ke a kopantsha re hopotsa hape just fela le re Theta TV e kopaneng. Then how kena Theta TV assembly ke kopa o subscribe. Haebe o la wa subscriber ska ba hlola o subscribe hape. Then ho twa mona bedi ko hore eso rona diboko. Office ya rona e butswi ko Fairplay Supermarket re bitsa ka hore ke Diboko Entertainment and Media Hub. Okay. So the office ya rona re bula media and re bula le entertainment hub. Molo re tla ba rana di program ntate Shodoza di program tsa bana ba sekolo tla ba rana di program tsa youth. So tla le re di announce hanyane. So the actors ntse re hloka di actors hape. Okay. Ha batle hona le theater play tla mna re etse entšha ya se mo sona se. So everyone a kana fitla hona ma le Fairplay Galaxy a fitla then a ta to register. Then ka di 28 tsa February tla ba kana le birthday party as Diboko. Etla re etsa kwa da Fairplay. Okay. Ka di 28 tsa February. All right. Ntate Shodos. So tla ba re bitse di artists tse ngatanyana tla go etsa ntonyana tse ngata. Oh kumnandi kakhulu. Me too, I'm included there as an artist. Nothulisile uzobeko. Uthulisile ngamuzo ehlabelele. Yakula. Kodwa wena Thulisile. Uculi gospel. Ukanti ushaya ingoma le unephimbo lemnandi kangaka. Ngithe kuwe mina uNkulunkulu ungiphe konke. Yeah. Wathi mntanami act. Yeah. Yonke. Wathi mntanami cula. Wacula. Wathi mntanami khuluma kakhulu nakho ngikhuluma. Athi dancer. Wathi dancer ngathi dance. Yazi ukuthi umdansweni uthulisile. Umdansweni hayi. Ngithe kumele. Usho kanje? Ngithe kumele. All right. Uqala ukubona ukuthi nokushayela sekhala phela. So ntse re sa lebale ntate Shodoza ke re ba le ba batlang hore ba shootele mecimbi. Yeah. Ka ba tradition ka ba party hey bona just fela phone la ntate Shodoza. Bafethu ngifoneleni namanje kade bengifonela abaye bebenza ama bookings futhi baye bayabhooka ngathi imicimbi yabo abanye ikude nyana. Okay. Cause bashilo ke sinemicimbi so siyakwazi mhlambe 60 lapha Shodoza ngeensuku ezisozo ngibheke kahle nami la ngoba ngibonile bakhona bangena but abanye bacela ukubeka i-appointment nisho kanjalo Yeah, appointment. Yeah, appointment. abanye bafuna appointment ke cha mina ngicela ungibeke ngelanga eliso so ke bakithi ke nawe mawuthi mhlambe ekhaya ukhona ufisa sengathi singakushuthela i-music video yakho mhlambe unomshado mhlambe ke unomcimbi noma ngabe imuphi ufuna ngempela ukushuthelwa ngecamera esezingeni ephezulu kakhulu nempukane ngakhohle phela nempukane ikhona mlaleli ekhaya lokho ngithi ihamba phezulu ingakuvezela lonke ilokishi mawuthanda singakushayela into engavezi ilokishi lapho ohlala khona siliveze ilokishi bese izizofika kwakho ithi qathatha yabona iyahamba nje kube kuhle yabona so ke mina ngizokunikeza inombolo yami eWhatsApp ukwazi ukuthi usithinte yonke into ihambe ngoline ngingakhohlwa indaba yezikipa bazalwane bhe ngapha ngasembhobheni lapha yeah ngingakhohlwa indaba yezikipa zethu ezitholakalayo hle ngikhumbula ukuthi ngithekini mina thintani mina yonke into engenzakala bawungifuna uthi 083 643 8680 awuphinde futhi 083 643 8680 uthinte mina lapho ngizokwenza ushayela ikipa ezinethakazela ngithi ngifuna ukuthi ebhaliwe majola nqulunga mchunu macela ukuthi mawuhamba lapha bangibuzi bavele babona ukuthi wavela umfoko amachu futhi ezinequality asikusho nequality yazo nayo phezulu mamela ngithe mina uma ufuna into yakho hayi skipho mawusifakile mawuke wenza mhlambe kodwa usahlela embhedeni wazinya ubuthongo mawuvuka sesimaqatha awusazi kwenzakalayo sithaqabana manje ele ingxabano serious because umuntu ayeke azakhipha imali yakhe aphinda zokhaya siyabonga ke siyabonga kakhulu nganza kwethu ke yenzeni njalo ke nganza kwethu ke nje manifuna ukuthola le show ke mhlambe eseshilo ke hambani ke niyochofoza lapha nganza kwethu kuthiwa nayi competition iphezulu fanele ukuthi ngempela kubonakala ngempela ke mapha ama show ukuthi ke ngempela ke nje ajatshulelwa kakhulu ke la ke ngoba eshilo ke bane competition abanayo so ke nje hamba ke nawe ke uye lapha ke nje kulokhunjana ku YouTube uyobheka lapha ku Theta TV nenkulumo yanamhlanje lemoto mhlambe kuluzele or mhlambe khona lapho ongazwanga khona kahle uyahamba uyongena lapho uzoyithola khona lapho ke so ke mafuna ukwenza ke indaba yemicimbi unento ekhona uthinta mina kubaba kaQanda kule nombolo 079 0300 747 079 0300
747. So uyawazi ungithola ke lapho ngazi ukuthi ungiWhatsAppele lo ungifonele ke sikwazi ukuthi sikhulume mina nawe ukuthi ke into zakho zingahamba kanje. Sawakakhulu bafethu. Hayi konga mina namhlanje yazi ngijabulile Bye bye. Tusele bye bye. Baba yini lapho khona uyangixoxa namhlanje yazi uthi next week uzoba yikwane ngifuna yazi Tusele ngijabule ukubona bowungekho last week. Hey. Bengasabhorekile ngihleli neinsizwa. Nothubia. Nomaphiya. Bengifile insizwa. Angithi yabona ingilo simengekho phakathi. Ngiyezwakala. Ngihleli nomaphiya, ngihleli noZex, ngihleli abafethu Hawu baba. ngene sibona ukubthwebula lapha ngale camera ngingasacasukile. Yabona mhlambi episode nje ezovela leyana nithi nibizana nje episode nithi ezovela leya last akimubi kanje lapha nakule kunjani. Hayi yithi sinakhipha si. Ngoba bekade ngingekho umuntu nje imbali. Ubona kumihlahla nje zodwa nje sithele. Akabhlomu nje isihlahla nje awukosana. Ukonje hayi phela mangisehlathini uqobo lwami. Yabona la ngiyekho mina khona. Yes. Hayi umuntu khona nje. Danko. Sebo.